Lomfundisi wafika eKranskop ngakwaMaphumulo KwaZulu Natal eminyakeni eminingi edlule evela eGerman. Nalapho wakha khona ubudlelwane obukhulu nesizwe sakwaZulu njengoba ngo-1970 waklanyelwa udeda ngendlala womhlaba ukuze akhe iMission ayehlose ngayo ukusiza izindimbane zabantu abahluphekayo. Imeya semzinyathi uMthandeni Ngubane ithi baqemeke ngeqiwantwala ngokudlula emhlabeni kukaMfundisi uStegen. Kodwa isimangalise esibonakale lapha ngoba uye wamukela abefundisi ama-missionaries. Umfundisi Stegen uthatha inkolo la behlale babaza umntwana. Wayibuyisela eEurope la kwakusuke khona ivangeli lethwa ama-missionaries, amaLuthela, amaRoma, amashesha, amaweseli beliletha la kithi eAfrika. Kanti uthi likhulu iqhaza afike walibamba esifundazweni njengoba wayekade edabuka kwelamaJalimane. Wabe seqala manje kwakho ubudlelwane namakhosi. Kukhona abantu abathathayo kuba bazosebenza lapha kwakhe. Watshala ngoba abantu bebefika abanye bengabe sahamba bahlale befuna ukusizwa impilo yabo. Le mishini iguqule impilo yabantu abaningi abathola usizo kuyona. Imeya semzinyathi iphinde yaphawula ngokuxoshwa kwamakhansela angu-9 kamasipala waseMvoti. Uthi lolu daba baliphosela inselelo enkantolo. Ngomsombuluko siye enkantolo sesiwafakela amaphepha. Kuzobonakala ubuqiniso balento. Futhi ngiyazi ukuthi angixabene mina nabaholi abadala bakaKhongolose kusukela kuyendunankulu wesifundazwe nabanye abadala basesifundazweni. Kula makhansela axoshiwe angu-8 aweqembu le-IFP kube elilodwa ele-ABC.